Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanguza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhakha case wanamhlanje ngolwesihlanu mhla ka-14 February 2025. UGabisile uhlaselwa iphupho elimbi bakithi. Ephupheni lakhe uphupha intambo yokuzilengisa and ibisilenga already. Uma ethi uyamemeza ubaba wakhe akaziwe umuntu ashaye umnyango ememeze baba lutho ukuvulelwa umuntu ngenhlahla asheshe aphaphame khona kusenjalo. UMaMzobo ulethela uDifa isiphuzo amfice elele. Uma ethi uyaphaphama uDifa nangu uMaMzobo ne-tray elinento yokuphuza avele anxaphe uDifa abheke lena. UManzimande ungena lapho kukhona khona umkhululi kanye novula indlela uzomtshela ukuthi akabize amadoda omkhandlu ufuna ukukhuluma nawo. Ebese ethi uSiphamandla kungani kwenzeke kanjena engabe ayilungisa lento njengomndeni kuhlalwe phansi kuxoxwa wathi nje uManzimande uma ungafuni ngizozenzela mina khululeka. Wabe ephuma ngomnyamo ngowabhakaza isicabha kanzima kabi. uDifa noMaMzobo bahlezi bathule nje akekho okhulumisa omunye. Kwangena uGabisile ephethe iglasi yamanzi wanika ubaba wakhe wase ehlala phansi. Wase esebatshela uDifa ukuthi uyile kaMthembu wayobatshela ngayo yonke into eyenziwa unkosikazi wakhe kanye nengane yakhe. Wathi uyazibalisela bakithi uMaMzobo ukucela ukuthi uDifa abasize. Wathi nje uDifa akayingeni bazozikhipha bona njengozifaka kwabo. Umkhandlu uhleli wonke bathi besazama ukuxoxa bethemeleza wavele wangena uManzimande ngendluzula wabuza ukuthi ubani omunye bewazi. Baxakwe nje ukuthi kwenzakalani aqhubeke. Ubani omunye bewazi ukuthi uMaMzobo wabulala uMvelasi bagxume bonke babambe ngezansi. Asho uManzimande ukuthi wathumela uGabisile ukuthi afake something esiphuzweni saMthembu wase eshonela phambi kwabo bebuka. Wathi omunye ethi uDifa ubeyazi ngaletho. Wathi nje uSifociya ubengazi uyena waba nesibonakaliso ukuthi uGabisile unemfihlo ayifihlile ekumele ayikhiphe ukuze kuzosinda ingane yakhe, kanti iyona-ke lento kusasho uSifociya njalo. Wase ebuza uManzimande ukuthi kuzohlalwa kanjena yini kungenziwa lutho. Wathi uyazibalisela umkhululi bakithi wathi nje akayekele yonke into kuye. Waphuma kanjalo bakithi wabashiya omabosi bakithi uvakashelwe uMvelasi uzomtshela ukuthi akayekele into yokufuna isidumbu sikaMthembu. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.